Yeah, ngikhathele kusho nobuso kusho yonke into, but kunesimo la before ngize ngidlulise eminye imisebenzi umuntu abhizi ngayo nayenzile nakade yenza, including attending to the consultative meeting with abahlali base mhlambe ngaphansi kwamakhosi asematheni kaMandlakazi, inkosi ya uMlaba mhlambe nenkosi uZungu. Kunezinto engizothi ngifika kuzona, but kunendawo ekufanele ngiqalile kuyona. Ngi-concerned indlela ekwenzeka ngakhona e-ofisini nami elinye ngikulona i-ofisi leNgonyama. You know, izolo when I was called by amaphoyisa e-ofisini ka-General uKhumalo kwi-cluster, sizoba nenkinga. Today it's Wednesday, bekufanele ngabe kuhlanganiswe ukukhuluma phakathi kwendlunkulu because njengoba kwaziwa kunoqhekeko phakathi kwendlunkulu, and it was painful seeing iNgonyama esibayeni ngesikhathi sokwaba njobade kukhona umyeni engena uMdolomba engena endlunkulu. Seeing iNgonyama mayingena esibayeni ithola mhlambe less than 20 people from umthimba kamakoti, abantwana bekho, noma ngabe siyakhuluma ngabantwana ngokwendlunkulu yonke, but kunabenhliziyo abasuke beseduze ukhuluma ngabantwana kazalwa nabo, abazali obabekazi obaba nomama nabanye. But into ebhlungu engidiscover endleleni kwenzeka, mhlawumbe ngizokuchaza kakhulu okunye mangabe kuqhubeka isikhathi ukuthi sifike kanjani la. Kuthe uma kufanele kuhlanganiswe lo mhlangano namhlanje specifically obuzobuthinta abazalwa kanye nendlula mithi qobo. Ngezwe sengizwa ngo Mr Faku, uFaku as EPA yeNgonyama ukuthi no, kuzofanele simise yonke enye into because iNgonyama ithreatenisho ukuthi kuzoyiwa enkantolo kwi constitutional court, and kuzofanele zime zonke ezinye izinto, and ngime kancane ngezinto ezithinta iPR njengokubekwa indlula mithi icela ukuthi ngiyenzele lezo zinto nokulungisa igama layo ezintweni eziningi ezenzakele outside umsebenzi ke bengivele ngiwenza ngokwendlunkulu ngokwe stakeholders office. So to an extent ukuthi inginike office ngaphakathi esigodlweni eMashobeni, but ngesikhathi ingitshengisa ioffice iNgonyama, ngibese ngisala no Mr Faku mhlambe engithatha through into eyenzakalayo officeini nokunye before nje okay iNgonyama inginike nama responsibilities ike yakusikaza ukuthi kulokuhlangana obekuzobe kuyizolo okufaka ama stakeholders nokuhlangana okwayizolo, mageba kuzofanele sifollow sengawe eyintweni eziningi mhlambe njengondunankulu ngoba isekela ndunankulu likhona ekhuluma inkosi uChileza and isikhundla ebekade khona kuso umfundisi uThula Sizwe. So lokho ibizokumemezela emcimbini bekufanele wenzakele izolo. Now kuthe mayiphuma indlula mithi sihlele officeini, well we went to indawo leyo kulindela yaqhubeka ngizothi ukungilontsha kind of. There are people who were not happy, who were surprised, bacabanga ukuthi fanele ngabe asizwani or sinjani, futhi bamangaza ukuthi ingibone indlula mithi is so happy to see me and excited iqhubeka ingena enkulumeni kanti bona